Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje zokhuluma ucoach weMamelodi Sundowns abamaziyo ke bayamazi uMiguel Cardoso. uMiguel Cardoso unenkinga enkulu abhekene nayo because uma engakwazi ke ayigcine izithembiso zakhe between yena nemanagement, umsebenzi wakhe uzomphelela ngempela. Why ngisho njalo na? uMiguel Cardoso kule season akakaze awine isicoco with iMamelodi Sundowns. Nje engakaze nje awine isicoco with iMamelodi Sundowns, iboard imbekile kakhulu, yamthengela one of the best players, yamthengela bo Lyon, yamthengela bo Sale, yamlandela abadlala le koPortugal. Yabo imbekile imanagement yeMamelodi Sundowns ukuthi ke abuye nayo iChampions League and abuye nayo iBetway Premiership. Kodwa ke njengoba beyodlala nje iBetway Premiership, igame yabo bayodlala against iTS Galaxy. Njengoba beyodlala nje against iTS Galaxy, izinto engathi ayihambi kahle kakhulu because remember ngosikhathi bedlala neKaizer Chiefs, Jayden Adams wathola yellow card. Tsepole Morena umjida walimala, same as uCupido. Abajida abekho right. Ngosikhathi bedlala against iSiwelele, kwiSiwelele ubani na umdawu uthole iyellow card. Yellow card ezodala ukuthi ke angabi khona against iTS Galaxy. Remember bakhona vele abadlala abalimele, yabo. But ke I wouldn't say iTS Galaxy akusiyona i-team abangaye yabo engabatatazelisa. Yebo I know iTS Galaxy i-team abazokwazi ke bayishayo leyo. Kodwa ke ingawo bazoyishaya ngescore esikhulu yini compared to le game ade beyidlala against iSiwelele, because kwiSiwelele sibabonile bawine ngo-7-4. Yabo iscore esikhulu, but ke there was a 3 goal. It was like bakora amagoli awu-3, yabo, because they conceded 4 goals. Ibalekile phela i-goal difference kule sicoco abafuna ukuswina njengoba bedlala nje against Orlando Pirates, yona inamagoli amaningi kakhulu, yabo. So njengoba bebangisana nePirates nje kumele bawine ngama-goals amaningi. Kodwa lokho ngaba inkinga ngoba abadlali babo abaningi abadlala kahle abaphelele. Konke kulele kule game abayidlala kusasa for iBetway Premiership, and konke kulele kule game abayidlala ngesonto and na next week. Kulula kakhulu because uma bayiwina igame yakusasa bazothembela kwiDurban City ukuthi ke ibenzele umsebenzi wabo ube lula. Ngoba uma iOrlando Pirates idraw against iDurban City, iMamelodi Sundowns izoyithatha ileague. Kodwa ke Orlando Pirates uma iwina against iDurban City and iwina futhi ke against iOrbit College, lokho kuzodala iSundowns ilahlekelwe iyona ileague. Sebezothembela kwini na? KwiCAF Champions League. Kanti ke nakhona kwiCAF Champions League unenkinga uMiguel Cardoso cause kuphume ke umbiko kule game la ode beyidlala. Ukhulume nabeyindaba washo ukuthi ke after igame abebeyidlala neKaizer Chiefs, ukhona umuntu owathatha i-footage, a wide angle tactical video of iMamelodi Sundowns against the Kaizer Chiefs. Kuthiwa le game le eyirekhodwa vele ke wonke ama-games amaningi bafethu sijwayele ubabona abajidi, ama-analyst, each and every game ama-analyst ayaye abe nama-cameras akanje. If ujwayele vele ukuhlala egroundini ubukele ibhola uyaye ubabone labantu laba bamphezulu, akusibone o-cameraman, abantu abasoye besebenzela i-club. So kulowo ma-videos lawo kusuke kuvela into ekanje bafethu, kufana nokuthi ke ubukela ibhola kwi-TV, kodwa ke khona ke basuke be-analyzer ukuthi ke i-team esidlala nayo idlala kanjani. Amanye ke ama-club avidorizer ama-team abo ukuthi ke ama-team abo adlala kanjani. Lokho kuyakwazi ke mase behleli phansi sebeyibukela i-game, sebeyibuka kahle on a tactical perspective, ilapho khona bezofixa lawo ma-minor mistakes enziwe i-team. Kuthiwa ke i-video kanje eshuthwe i-Kaizer Chiefs, ngingasho ukuthi ke ishuthwe i-Kaizer Chiefs, kodwa ke asazi. Uthi uCardoso uzwe kuthiwa iAsfar le club abayodlala nayo le yaseMorocco ithole leyo footage. Asazi ithole kanjani leyo footage, but ke itholile leyo footage ukuthi ke iMamelodi Sundowns ishape kanjani and ama movements abo ukuthi ba move kanjani and imaphi ama weaknesses wabo, yabo. And lokho kuzokwazi ukuthi ke bashaye iSundowns. Remember kuMiguel Cardoso before iMamelodi Sundowns ishise kanje. Eqaleni phela kwesizini iSundowns ibingekho kanje, yabo, ibingekho kanje, but ke bathola umuntu owayeshare information eyikhipha kwicamp, bakwazi ke banqande lokho kungasaphinde kwenzeke. After ke sebekunqandile lokho yaqala ke iSundowns yadlala kahle iSundowns yaza fika kwiCAF Champions League. Right now sebebanga isicoco with iOrlando Pirates, yabo. So sekuphume another news ukuthi ke usenkingeni uMiguel Cardoso because uma kuyiqiniso lokhu kuzobabulela kakhulu. We saw their game against Inina, against iSiwelele, siwabonile ama-weaknesses. We saw the weaknesses eMamelodi Sundowns. I-weakness enkulu nje iSundowns i-defense yayo. We have players like abakhuluma Ndamani abangadlali kahle. We have players like uModiba. I don't even want to talk about Ronald Williams, yabo. So kuningi ngempela and umsebenzi wakhe ulele kulabadlali laba. Uma labadlali bengakwenzi lokho akushoyo, uyaphela umsebenzi.
uyaphela ngempela umsebenzi. Asazi ngempela ukuthi ke i-situation izoba njani between yena Miguel Cardoso and management yayo iMamelodi Sundowns, because iningi imali ekhishiwe, yabo. I'm sure uyasibona kodwa ke iskipper. I'm sure uyasibona iskipper bafethu ngisithole kuJama Sportswear, yabo. Kwamamaziyo kuJama Sportswear bafethu umjida ukushayela nje ijezi olidingayo. Yabo, udinga nje ijezi ulithandile ijezi, uyamtshela uthi ibafo ngithanda ijezi kanje. Muthanda amajezi lawa akudala retro, mina bengifuna leli jezi. Khona elinye futhi engilidingayo lebafana, yabo. Asazi ke wena ukuthi udinga liphi. Hamba umfollow wafethu uJama Sportswear, ngizofaka la i-account yakhe la kwi-bio yami, yabo. Ungitshele mulithandile ijezi, mulithandile ungibhalele lapha ku-inbox usho ukuthi hayibo wevani atholakala kanjani amajezi. Mina ngizokuchazela ukuthi atholakala kanjani, yabo. Ave kusheshayo kodwa, ave kushesha, because lo mshida lo ungitshele last month ukuthi wevani kunejezi la engifuna ukupha lona. Utshela abalandeli bakho ukuthi ke uma bethanda amajezi nawo bangawathola. Senje ikala lenyanga le wasenginikeza ke ijezi elisha, yabo. So ngizontshela ke nani bafethu ukuthi ke uma nithanda amajezi seniyoxoxa naye, but ke meniwafuna qale ngitshele mase ngixhumanisa naye. Umjida namajezi right kakhulu. Ngijabule kabi ukuthola leli jezi, kade ngangilifuna. Umngani wami ungiphuna leli jezi.